Yakhala kabili. Kwabhaca abafana ehlathini. Yakhala kabili. Kuphelile manje, kuphelile manje. Impela ngabe ama impela mfethu kuphelile. Oh baba, imali oyidingayo no-650 angithi? Futhi no-50 rand extra la ngaphezulu. Sure mfethu, 650 kuledala phezulu. Futhi singawuthola ubhiya la. Ya mfethu, kodwa siqale sihambe siyokhokha lo sisi mfethu. Imali yakhe. Hawu, usisi. Hawu futhi. Hayi ngeke. Mfethu yena lo mashonisa. Sonke futhi lesikhathi futhi ungiqaphazelisa osisi mfethu. Mfethu unobungozi leya sisi mfethu. Hawu futhi ngithi umjida mina lokhu Abantu ngayo. abamsebenzelayo mfethu unobungozi leya. Hawu ngitshela umjida mina lokhuluma ngaye la futhi. Hawu futhi yazini futhi akusekho futhi imali yami lo sisi lo futhi ngeke futhi. Hawu sike sizwe ngoba ngabantu besimame. Vele ukuthi abantu besifazane futhi abanamandla futhi. Hey, samsoyiphuza yonke le mali. Bafane ngane, ngizoshaya inambe ngane, bathi top rex ikhila abafana, izinja ziyadedela. Phaphama kuthi hlathatha emsihleza ucima ugesi mfethu, wena bambala ngabatshela labo lova liyoba linye sohlangana naleqago lonomsindo, buka kuvuka omakhelwane zoba. Okay, yazi ngijwayeleka kabi. Lo mfana akangiboni yazi. Athi ngizamfonela umlondi. Ubani lo fonayo? Hello? Awu, akaphileka Ndlunkulu, yini ngabe sekwenze njani? Yazi mfethu ngaboleka ukusosha imali yami kule nyanga edlule, manje angisafuni ukuyibuyisa. Yazi mfethu ngifuna ulanda uSibuhlezi nihambe nobabili lapha niyomlanda. Ah, khululeka, ngiphezu kwakho Sibuhlezi, isheni lami phela leli. Nawe yazi mase ngithintene ngithintola sinamba, khululeka nje. Somlungisa. Hawu mfethu yazi ngithembe wena nje, cela nize nimthole nje, ngifuna imali yami. Khululeka ukuthi ngishone kuyena manje. Alright, sure, ngizozwa ngawe. Uthini? Sama lo se. Sama. Ubani? Awu. Athini Sibuhlezi? Hey, bamba kanjani bafu? Ah, kupha. Hey, ku right mfethu. Yini walala kanje? Ufuna ilanga lize lingene ey'nqeni? Hey, ngicobeke ngifile nje mfethu, ngathi ngalala. Hayi baba. Yazi ukuthini mfethu, phela kade ngila ithophi yezo Sibuhlezi. Uthi into Ndlunkulu phela unelile. Sethini manje? Nawe yazi phela kunegogo soqonda abafethu bala enkanini sebehluphile. Hey, manje ukhuluma into yamanje. Yamanje baba, vuka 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 baba, nginasikhathi sonke. Right, futhi siphi isigqoko sami? Ayibheke ikoto yakho baba, nansi nansi. Okay. Gqoka ne-DH, imali kaNdlunkulu iphethe kahle. Hey, awuzwe mfethu. Yabo njengoba ngihamba nje ngikhathele kahle yakodwa. Thina vele sophatha la. Kulodenani ngenza i-headshot same time ngena bebuka kushunqa intuli kuthimo lomfana angani sekulenda inkaba, abadala bayancenga bathi hayi ka akusenani ngapha ngishintshe kuphatha uphamgani goboka nodongengane vula inkundla eyami inkabi shooting World Cup iqeda inkundla kulalo wace kufika amaphuzu. Bahlanye laba jahana ibhamu mina nje. Aziningi nje izinto ezibamba isicefe empilweni yomuntu. Ih, ih, ih. Stressekile-ke manje. Lo mfana wangifakela i-stress kanjena. Uyazi? Nangu lo mfana engibambela inkinga la. Ufike la ngiyihlalele kabi. Wazofuna imali yami. Manje akasayibuyisile lo mfana le mali. Yazi ukusiza umuntu ngesinye isikhathi. Ukuzifaka enkingeni. Sefuna ngihlupheke manje na mina. Ngaye ngemali yami. Awuthi ngifonele. Hey fuck. Ilisitamkoko lesi sivalile le foni lena. Ngizokwenza njani manje? Ngoba ngiyayidinga nje le mali lena. Ah fuck, ngibheka manje lo mfana. Hayi mfowethu, hayi ngiyakutshela. Hayibo baba, wavuka yini manje? Sawubona mfowethu. Emadoda, nimtholile lo muntu? Ey, lutho mphathi. Lenje isihlathi uthume nje leli khwapha leli usithume kulona. Yabo into ezenzeka manje. Funa nimthole lo mfana bese niyamthuma usuku lonke, nimdedele ntambama, nimtshele ukuthi uma kuphela inyanga ifuna imali yami, angifune izitori nje, ifuna imali yami, angidlali manje. Yebo mphathi, kuzwakele. Kuyazwakala. Ngiyathemba ukuthi siyezwana, angingaphinde ngiphinde le nto le kuningi. Yebo mphathi, siyabonga. Nkulu. Afethu sithini ngawe phela? Ubuka selibhamuzi ngani lakho apha leli. Eyi mfethu, bekukonke ukuthi ngishaye emoyeni because mfethu uzwile ukuthi umfuna ephila. Yabona mfethu, yabona. Ilokhuzana isigqoko esimnyama nelokhuza nojini nejakhethi emnyama. Okay, lalela. Oh, ngaxoxa umoya. Okay, lalela. Ungasamthusi. Njengamanje plan ukuthi kufuna ngiqhamuke ngalapho ngizothi into lokhu. Okay, inkabi yami ayikhululeke, ngiyabonga baba. Ungamthusi ngalutho sezwana. Okay, sure lezi mngani wami. Sharp, ngiyabonga futhi. Bengazi ukungilahla. Sure. Oh, Materian. Ole. Mashali. Ngimphathele ureko la bafethu. Indoda ezosebenza nathi bafethu leni. Yezwa Mataliyani. Le ndoda ikweleta umashonisa mfethu. Ebambe njani? Mfethu akakwazi nina mfethu ukuyiqaqekela yena mfethu uma nje akhuluma ukuthi ubanjwe yini mfethu. Alokho khulunyelwa lo mfethu ayitheni ngawe mfethu. Kwenzakaleni? Lekho mashonisa kwakuthiwa mfethu imali eningi kabi. Manje mfethu uthe sebhenki thina njengoba ula. Cha mfethu, lo mjida lona ungibambe ngala mfethu, ngizama ukuhlanganisa imali yazi ukuthi ngiyokhokha mfethu. Anginandawo yokuhlala. Hayi bafo, yabo manje usuphila nathi. Uzophila kamnandi futhi. Siphila bona mfethu ubugebengu thina samasosha. Angifuni ubugebengu. Awufuni ubugebengu. Awukwazi ukutshona. Into esiphila ngayo. Into esiphila ngayo manje. Mfethu uzothini ngayo? Isayibheki yes. Abadansi zoqina idolo liqakala social yami. Yazini wena mfethu ukusebenza ulayini ukuze ukwazi ukuthi ukhokhele. Ya mfethu ukwazi ukuthi uphile mfethu yabo. Yazini manje mina ubugebengu angithandi. Awuthandi. Kodwa mfethu ngiyadinga. Ngiyadinga imali. Hayi. Ya mfethu kumele sisebenze mfethu ufuna imali mfethu yabo, usebenze mfethu yabo. Yona indlela esisebenza ngayo leyo thina mfethu yabo. Indaba zokuphuma mfethu sibuye nezinto, indaba zokulokhu sisebenzela umlungu la egwani manje. Umlungu simkhahlela ngephuzo thina. Gcwele phezulu ithini marobhane bafethu. Hayi igcwele mfethu. Yazini Taliyani. Rebo mfethu. Siqalela sinawani. Ebambe njani? Awuyibambe mntwana. Hey mfethu ungabambisi mfethu umjitha lapha la shode ngenqadasi le ndini. Wena uyenzani wena mfethu? Bamba inqadasi la. Ngabe lo shode sengey'mpatha mfethu umuze umjitha uthi uyashoda la mfethu. Sinawani, cela usebenzele inombolo mfethu. Sigcwale ukuthi kahle kahle. Iyashaya idayimani, yashaya imali yakho mama. Ya mfethu. Kanjani? Shaya. Cela sinawani. Sasilethe kukhona. Sawubona sisi. Eba unjani? Hayi siyaphila. Ngiyaphila nami. Ukuthi akekho umfana okwambona nje la endaweni ongamjwayelanga. Omude, ugqoke ijacket emnyama nejini. Mazi igama? Hayi ukuthini my sister. Ngicela ukuthi uma umbona lo mfana umtshele ukuthi la esohlala khona koqhuma nhlamvanzini zofeke. And futhi umtshele ukuthi akuthokozele ukuthi abone wena kuqala. Ngoba abonwa yithini? Uyofika kuqala ezulwini. Kanti yini lengako? Hayi, akukho okuningi esingakuchaza sisi wami. Yileyo nje sikushiyana. Hayi sure. I'm not a kid, ain't no time for chasing chicks, ayy. I'm not a kid, ain't no time for chasing chicks, ayy. I got dreams, so I gotta win, you know I wanna stay shining for the family. Awu unjani baba? Awu yeshe madoda kuhamba kanjani? Hayi siyaphila siyaphila. Eyi baba noma singaphili kahle. Kunomfana esimfunayo la endaweni. Lo mfana ubaleke nemali ngapha ngasenkanini. Ugqoke ijini nelukhuzana ijacket emnyama nekhoto emnyama. Owasenkanini? Unjalo baba. Imali yami lo mfana lo, ubaleke nemali yami lo mfana lo. My brother, lo mfana lo mshowo wena akasuke enkanini. Ufuna yena nami, ubaleke nemali yami erent leso sitamkoko leso. Hayibo ukhuluma kanje lo. Kanti umfana unjani? Ufika uqola Ngifuna yena nami afika ngihlalele laphayana kama uthatha imali yami, wabaleka nayo. Sona lesitamkoko. Awunasi! Ngoba ngimdabukela ngimpheshela namanxeba kuwiker kuzama ku-music nakhona hamba yogeza ibhadwa dala inombolo engakhanyi ngihlanya kanjani ngihlezi ngiphasa amarepho vuka umoya kwasa nalisizama ngikufaka kuma-weakness ngibhala ingoma ngicimezile uswijaji mfana likikiza fucking nigga tryna be a boss I really tryna be my boss I run the score I put a city on the map I'm number one in my profits ku-music ngidala i-profits Masiqeda uphuma esiteji ingane zithi asambeni engithi abashwe engithi abashwe engithi abashwe engithi abashwe makufika thina shukumisa inkundla basibheke. Everything we do like us. Spam is now we are. Now you should do it for your guys. Keep on shining, motherfucker, don't you never flash. Everything we do like us.